iyasho all right, it's a beautiful morning. Sanibonani kanza wethu. You guys good? Ungithethele lizono uya lapha khona iyasho inhliziyo ya ithi ncincibo amncincibo niyaphila na niyaphila nami kusile awu isishopha esinjena bengazi ukuthi yazi ngifuna ukudla asikhuluma iqiniso ngilambile angifuna ukudla now i-problem ekhona ukuthi angifuni yabo izinto ze-breakfast ngifuna nje ukudla wespoon yabona ukudla engizokukha ngokhezo and dine yabo emoto yangigcinanisa bit of fresh air so ngifuna ukudla nginjalo ungithethele comfort hello izono ozasodla bafana negoli uyalapha khona iyasho inhliziyo yami egoli ngiyofika nini umuntu ucobekile namuhla I must say that the weather in Durban it is hot. Yeah. Well, there's the breeze from the sea. You got that gas cheese. Yeah, well. Ngiyaphila kunjani? Una-afford rap. Ayikho engekho ngene wethu. Kuya ngokuthi wena ufunani. Ufuna wenzani? Kuyashisa betlana. Velase. Malini, you're looking at 600 bafo. Might be less, might be 600 now. Ngikalekisa ngefortune ngine-fortune ekhona la which is going for 600 on the dot. That's the model by the year of registration. I didn't check the car. Yeah. But yeah, we do have cars, bruh. Can you please show me? I don't have it on the floor, as I've mentioned. Because number one, I have to actually check you qualify for the car. Then we have a conversation. You qualify for the car. We can do an application for it. More uzoyithenga ngo-finance. More ithenga cash sikhuluma kakhulu. Thwala ikhanda lakho uze la. Or maybe pay a certain percentage of the amount of the vehicle. Yeah, well, bese imoto ngiyithatha iza la. Yeah. From our different branches of dealership because uzodayiba ngifuna imoto usho ngomlomo thwala ikhanda ngiye lapha finance ngifike ngithi mina okay ngitholela imoto la ibuye
kufika usuku hayi bafo bengidlala awu isihleli ke imoto la manje kanti le mhlawumbe kuleyo branch bebedayisa fast yabo. So a certain amount, certain percentage of that amount then equips me, or can you put me in a spot rather, they would say, I have to get the car to you. Yeah. Nalaba abafuna imoto umuntu blacklist uyazi ukuthi blacklist umuntu. Madleka hey na amaphepha ami sicela ungicheckele imoto lapho ngifuna imoto ukuthi wazi kahle ukuthi blacklistiwe kodwa awukalungisa inkinga usufuna neemoto. Ngazo wethu okokuqala nje into engizonitshela yona lento le eniyenzayo leyo ukuthi athi umuntu mfowethu mina ngiyakhipha mina ngo-blacklisted for like 24 hours. You have to pay so much. Angiyazi leyo nto mina. I don't know if iyasebenza noma ayisebenzi. Angifuni bese nithi la niskenyiwe angifuni nje uNkulunkulu wami angiyazi leyo nto. Nezo. Mo blacklistiwe lungisa inkinga zakho. Ungabe uthi hayi mfethu khona umuntu engimaziyo ozokwazi ukungikhipha ku blacklist for like 24 hours ngikwazi ukwenza izinto zami. Hayibo. Usuba nenkinga la usuthi Madleka mfowethu kaje ethatha umsangano wakho lo usuke nawe la. Lungisa inkinga zakho. Yebo. So now you come here and asamswacha ngikudla. Na imali lapha esikhwameni kuno 200 lapha. Sihamba ungithengela. Uthatha 50 uthenge nawe. Ungithengela ukudla 50 uthenge u50. Ngiyakupha u50. Ungibele no100 sami ukuze ngizogibela mangibele emuva. Yebo. Ukuphuma ngiyanqena nje. Kuno 20 rand lapho upha 20 rand. Ungithengele icoke. Kuba ubhontshisi nenyama eshisiwe nevoros. Kone 50 rand. Usho kwazakala. Kuyafana vele anjalo ukuthi asamzothe ukudla ubufuna kuhambe mina. Ofuthi Madleka aqongqwalisela. So ngiyazi nawe uzongondla one day. Liyoshona nakimi. So isikhwameni sami lapha mawuvula phezulu uthola 200. Thathe wona. Mayikhona enye iyeke enye. Ufuna rice kuphela, ngidla rice kuphela mina lokudla kwasemgwaqeni. Ngiyalisaba uphuthu la khona. Uyaphuza Madleka. Ukuchama hayibo hey amanzi bakithi aze ngikhuluma ezinye izinto. Ngiyabingelela ekseni. Hala basha khamba kanjani? Manje ngimazi. Shut up. Memeza le ukuthi umuntu angimazi ukuthi. Bolo. Kwabandeni. Msana lo. Akazile kimi. Khona intazeke. Sibonge lapho Ntusenhle. Lo valele imoto nimtshela ukuthi ngithe khwapha lakhe ngoba angazi uyivalelani imoto le. How dare you to close the car like that? Ugesa ngithengile endlini uyazi. Gcine kukusele 5 units. 4 units. Azazi inkingi. Angikuthengile ugesi. Kodwa ngibhizila ngispenda boma 200.
impilo le engiyiphilayo impilo ni le engiyiphile eThekwini kophela ugesi la bese kuba ngathi bangisukela kanti lutho yimdlo irresponsible yes mina ngithenga ugesi ngimtororo impilo yokuphara so ama T9 enginawo angama 4x4 impilo yokuphara wona akusempilo lento le bezwe kumele abe ngithenga ugesi macele niyathula nje niyangibuka ngibhobhodla imali la angina gesi amanzi nawo uyazi hey gaza lento iyahlekisa phela ngoba ngiyahleka manje amanzi izolo ekseni ngiyabona ukuthi amanzi ayaphela yazo ngiyabona okay mina ngiba nalento vele ngizogeza bese ephelayo noma ngaphela sengigezile uyazi ukungena nje shaweni ngithi ke mhlambe kubo 5 seconds ephume eshisa kamnandi ayi wathi nya yes lapho mfethu ngisamatisa umhlane sengiphuma lapha sengiphumela lokhuseni eshaweni angisho manje umhlane umanzi manje sengingcolisa ama ties ke manje ke kade ngiwamopha nje sengiyawangcolisa ke ngihambe tiff ngiyoloda elokho amanzi ngabona ngiphila impilo yokuphara yabo senginqunuke izinqa zingaphandle yabona nje impilo ibucayi ngaleso sikhathi sengithi ngena kwi-app izandla emanzi yabo nangumuntu ongibribe nami ngiyombribe ngesuku yabo ngiphila impilo yobuphara yes nje ngisesimene sibucayi ngaleso sikhathi leso yebo sibucayi sime ngosu sengibhizi ngiyatoboza sengena ke manzi sengiyovula so ngiyageza lapha ngiyarealize ukuthi kahle kahle mina ngisidom yes ngithi bethi mina ngageza amanzi mfethu aqishile ingane 10 liter ngithi mina hayibo sengiyibuza lento kahle yini nathi ngenze phela manje sengidle lapha ngiyayiquestion yini lathi ngenze namanje ugesi sengibonga ukuthi awekho ama fines namanje ugesi ngiyawubuka nje ngifike ngiqalaze ngithi bese ngiyaqhubeka nako ngiphinde futhi ngiqalaze ngithi ngipheka mothi ngiyapheka yabo ngithi umbona la hey I was taking chances now azi nje ngenwe yini yabo lapho ngiyazazi mangigeza ngihlala isikhathi eside manzi ngiyabona thothi mhlambe ngizogeza yabona mhlambe senguscrubile umzimba ngawufaka yo Lux the liquid ngayipitsheza ngayibhucunga ngayiwasha ngaqedha sengizohlala nje ngizwa amanzi yabo amanzi mezongishala enweleni bese ehle kanje ngivele ngizibone ngibe music video wase ngibeke isandla edongeni ngithi amanzi econza ngithi my sexy la bela ngibone nje ngibonye music video enzima music video le ay betha ay ngibona hayi manje futhi ke mina ngithanda amanzi ashisayo yabo amanzi engigeza ngayogeza ngawo ngoba kumele ashise bezwe kumele ashise mfethu kubanti yabona akushisa amanzi because mangiphuma lapha ngiyazi ukuthi mangiphuma lapha ngizophuma ngicobekile ngiyayisula ngethawula yabo namathawula awu3 ngosiyami khona lobuso khona elomzimba khona elikhulu lokusula nje uthi ngome angiswala lapha ngiyezwa ngiphuthuma i-tissue oil yabona ngithi tha ngiswela lapho ngithi engutsheni into engizoyilala emva kwalokho angithi vele amanzi asoye exhauster yabo anyway manje mfethu ngivela ngizibone nje ngu Jay-Z noma Jay-Z noma lo uAsha
I say no. Kusuke kunzima ngendlela mfethu ngathini endlela engihlala khona shot yabona makuthiwa ku-competition bill yamanzi lapha mina ngazothi ngihlala nomuntu mhlawumbe khona intombazane mhlawumbe engigibhite nayo lutho yimi nje mfethu performance yomhlaba enzima yazo lutho yimi lo yiwestela amanzi yabo ngazo into nje engizokutshela mina mfethu amanzi ngiyawaphuza ngiyageza futhi ngawo yabo strong yabo uyabona ukuthi ugeze ishower ngapha lezi zindlu zethu zincane amabhashela amancane uzwe isteam kumathi siyakusuffocate kids la ngizofala khona isikhathi la khona ebengilokhuza engigeza eshisa ngempela amanzi ezo belinetha futhi yabo so mangiphuma before ngiphuma ngiyeza yabo umoya ngathi manje umoya uyangicindezela manje uyezwa mangibona ukuthi ngiyovula iwindi yezwa nakhona iwindi ngiyolivula kubucayi vele iwindi ligcwele inkungu both ebathroom nangapha endaweni yokulala isimo sinzima hey nkulunkulu wami thethe nama rose phela ngaza ngixoxela isimo ebengibhekene nazo la yezwa hey sinzima isimo lesi yezwa thank you so much for the roses so sengihleli lapha yabo nje mina hey umuntu uzoshona la yes yabo uthi ne it's tough hayi it's tough impela hayi bemnandi ngiqede ukuhlamba yabo izinto nje ngazo yabona mfethu uma uhlala wedwa zikhona nje izinto ezikuhlekisayo wedwa xa uthi yini engenzayo yabo ngefethu ngishaya amanye amabhenga lapho ispeaker ngisivule esikhala phezulu ispeaker shaya amanye amabhenga ngihefuzele mfethu yezo futhi nje ngoba yabona nje uNkulunkulu wami ngiphathi athi ngihlangile athi ngiphuthume nayo intombi lapha darlings mkhwepha umuntu weyo athi ungaphathwa isisu inyanga yonke ngoba yilo ensayo zokutholile ngiqhubeke indaba yami ngoba uyangiphazamisa lo mkhwepha lo right bengisanitshela ukuthi izinto ezibhekana nazo mohlala wade bezathi mina ngingazi nje ngishaya amanye amabhenga lapha endlini ngihefuzele yabo ufuna manje bamtheni sho yaphila kunjani ngiyaxoxa uphazamisa kakhulu nami but in this area ngiyasabi this area it's just 5 not even 5 minutes up 2 seconds because I need to go okay thani ngiba mute la you can mute yeah
Basically create content. So now we have to try to do something just something short. Thank you. Felix Love. Gagas FM, sakazamba phambili. Sazongawathemba. Madleka, I have bad credit. Anyone omazi hayi bafa mina ngisizana ngalezo zinto. Angisizani webafa lezo zinto ngoba angazi noma ziyasebenza noma ayisebenzi. Lokho nje ngane yakwethu uthola umuntu wrong ngoba angazi bafa. Angazi and angifuni ukusuggestela ngithi mina xhumana nobani. Hey. Angeke ngize ngikwazi ngane yakwethu. Kodwa ngoba sikema la bese uthi oh Madleka abadayisa imoto no. Zitholele ngendlela yakho. Ngendlela othola ngayo. Elami igama alingatholakali lapho. Yes. Yeah. Ukuthi bafu mina angifuni futhi into enenkulumo phakathi yabo so angifuni ukudlala ngawo. Yabo angifuni nje. Kukhona mina ngisafuna ukuthenga imoto. Kukhona umuntu owathi kumina ayibafuna ukunyusela i-credit score yakho khona umuntu engimaziyo. Yabo. Ayibo. The person mengifonela uthi bafuna ngicela uconfirm your ID digits, ID number digits what angisakhumbula ukuthi washo kanjani. Afika ibiza the first 6 numbers abiza the last 3 numbers bethi ngicela ngibiza lezi ebhani endawo. Ngathi mina ufuna ngiconfirm waye ungayibizi wena zibize mina ngizokutshela ukuthi yizo. Lenhle ngobese. Ngathi mina zibize wena ngizokutshela umuntu yizo noma cha. Wathi no bafo asivumelekile ukuthi ngathi no should nami ngeke ngize ngikwazi. Yabo. Okay angazi kodwa khona indlela esingenza ngayo confirm i-cellphone number yakho washo ithi 072 ngathi yes wathi igcina ngo321 ngathi mfowethu uyangifonela nje manje wathi yebo ngathi uhloko kubiza inamba ephambi kwakho ngathi mina bafo yeka bafo Flex hola. Yabo uzumnika ID number yakho umuntu la. Ongaka ebank lakho akumure yonke imali usala ungenalutho. Gaza wethu wemoli nje ukusiza nje bafu la kuzento uyazi now in the future. Awukwenza izinto ngendlela eright. Yeah. Yenza nje izinto ngendlela eright ukhoshosho one side. Awukwenze nje nawe futhi ukwenze into ozoba proud ngayo kusasa somiswa amaphoyisa kuthiwa chaza la awusahle ukuchaza awukwenze nje izinto ngendlela elungile nje indlela yabo ungalokho nje le kakhulu yabo ungalokho nje yenza nje izinto ngendlela elungile noma ngakuthatha isikhathi eside bra it's better to be safe than ukuhamba ukuthithiza la yabo yenza une credit report ebhedayo hamba ovula ikhadi la kuphi ubuza mfethu yazi into esimple hamba uye dealership njengathi nje ama dealership bani ofuthi ngisacobona no F&I wena bese kuthiwa bokuthatha bekuyisa lapho ku-financial manager yabo ufuna umbuzo ukuthi no ngicela ungisiza la I want to build credit yabo how do I do it umuntu akunika i-direction e-right usuka la uyakutshela ukuthi okay mawavula ikhadi kuphi noma wenze ini I was surprised ukuthi abanye abakhokhela ama-router our MTN or Vodacom that builds credit for them njengoba ngikhokhelela i-router yama MTN okumele idonse kusasa it's building credit bengazi mina yabo kungithusileke lokho mangikuzwa so ngizama ukuthini kanza ngizama ukuthi just do into e-right yabo ngamela futhi into delay kodwa wazi ukuthi wenza into e-right now ukuhamba futhi ngemoto yakho nje yabo lama campaigns lawa afike emakhaya nje le ndofuna ukuyisho abantu abaningi abanamagama amabi la in terms of credit it's because kwafika icampaign thizeni ngakini nawe lento yakhe yokuphapha wabanika ID number yakho ukuthi ufuna ukungena wakhokha kanye wakhokha kabili ayewakhathala nje into ngoba ungenza into oyifunayo washiya kanjalo angakhokha
blacklist. Usuyaqala apply manje. Mawusu apply usuthola ukuthi wena kune company okuthiwa ubani idlungelwe oyikweletayo oyikweleta mhlawumbe boma 15,000. Hayibo nini? Awangiyazi ngaleyo company ilento yakhe yokuphapha. Phela uthatha usibongile la, usibongile udayisela amahewu lapha ezansi. Ukutshela ukuthi hayi khona efikile kanje. Usibongile wazi kahle usibongile ukuthi ngeke athenge lutho. Yonke izinto usibongile uthenga ngocash. Uyathatha yona uyofaka lapha. So limele njalo. Yebo. Honest truth. Yebo. Baningi mfethu yabona nje ngapha ngakithi komanguze le komhlaba yalingana. Baningi mfethu obaba phethe abadala umuntu uthi yambuza athi hey mina ndoda ngikhumbule lento ukuthi ngayenza nini. Yabo. Mase umchazela usuthi hayi baba into kanje. Sho bhuti. Lambile ndoda. Ha? Lambile. Udliwani? Bathenga lokuzana. Uthengani? Magweni. Hayi. Ukudla ispoon, ngicela ngiphathe ukudla ispoon. Uthengaphi? Angazi. Baceleni bapha nje manje bephuma kanje lento okuphuma nibe baningi esikhathi esisodwa ibe ngapha. Izoba ghostera. Ayikho right. Ufama sonto. So asay ngapha ngakithi kune problem kanjalo. Uthothi ubaba usuyamchaza ethi ndodana ngiyakhumbula uyazi lento yafika ngale ngane yakwaNxumalo kanje nje uyabo. Ingane yaNxumalo ayisasebenzi lapho siyayisebenzela emoshwari. Asazi manje uyambuza akasayazi lonto leyo. Uthi hayi kwakufikile nje baba saqashwa nathi hamba nijoiniswa nje hamba nijoiniswa. Yabo. Mina kuze kube namhla uRange angufuni uRange esitolo ukuthi uRange ngiyasibonga. Phela ngangiphapha nami ngithi hayi uyazi ngithathele ingane zekhaya. La. Awu ngaba koleta nje imali engekho 300 rand. Hey. Bangimoshela. Yezwa. Ngathi ngifika eLokhuzeni ePitori ngasibona isitolo naso isitolo lesi. Ngathi mina nina mina ngithatha yonke imali yami ningiyeke. Ngifuna nje ukuhlukana nani. Yabo. Angiyifuni lento le. Angiyifuni. uRage ngizona inhliziyo zami yonke. Yes. Angiyifuni. Hey, mfethu. Hey, uRage. Angufuni. Now uyazi la khona because labo sisingabatsha ngathi mina angifuni lo. But you still have money, you like have 500 rand credit. You can take whatever. Ngathi angifuni lutho. Ngabatsha angifuni lutho. Angifuni lutho la. Ho. Laba abanye bathi vula ikhadi sheet straight kanjani nalo ujwayele ukuthenga khona. Angifuni lo khadi nje. Wonke ikhadi nje. Angifuni lutho. Yabo. Ngamele ngivulele ikhadi lempahla lapha kuphela. Yabo. Now no TFG ungisendela ama SMS lamaningi. Hey, you qualify for this. You qualify for this. Angifuni lutho. Angifuni lutho. Hey, mfethu. I learned the hard way. So angifuni lutho. Hey. Yabo bangikhokhela i-router is enough for me. It's enough. Kufika usuku ukuthi ngikhokhela i-router. Kufika usuku ngikhokhela i-router. Yabo. No, but yabona kukhona umunye engamthola lapha eDevonport lapha. I think it was July or August. Yabo. Uza umuntu hayi Mahleka, awumele Mahleka ngiyakuthanda, ngithanda i-content yakho, ngicela i-interest akilo kuphela yabona umuntu yamhlonipha yabo. Oh hayi nawo ngilalele awu ngicela uku-interest kwini okay ngiyalalela ke nami phela ngithi hayi so lana ke ama voucher uzowasebenzisa uma uthenga kuphi kanjani kwacima kwasha kwavutha awu okay bazo withdraw kuphela imali uma usufuna wona kusebenze for you kanjani ufuna mina okay Baba hlobo. Baba. Cela ukumute nje.
No, ngizomfonela. Ngiyabonga kakhulu babuhlobo. Yeah. Yeah, nganza kwethu. Sekumele ngifonele icustomer la manje uRajesh. No, lelandiyele lena libona ngilokhuzela elideliver imoto. Lengithola ama customer u2 afuna the very same car. Uyayizwa le nto le kusho ukuthi ngaliphatha kahle. Yabo. Otherwise have a beautiful evening. Afternoon. Kesba Kesana signing out. Nganza kwethu ngonibona phela. Yimi lo wena ngithi nje bye.